ngisho ngiyabingelela emndenini, ngiyabingelela kuthuleleni ngibonge South Africa ngakho konke okwenzakalayo njengamanje, ngoba kwenzeka lokhu ngoba iSouth Africa ithe izwa through Ithuleleni TV yanyakaza, njengoba sibonga futhi nakudokotela wethu uNkulunkulu Mhlaba ukuthi naye uye wethi ezwa isimo saphakathi kwaleli khaya wabe esethinteka ukuze kwenzeke lokhu okwenzeka njengamanje. Ngazi-ke mina singabantu sinje, isazi sinje, singazi sibambana kukuhle kukubi, ngazi sishow up kanjena. Hopefully there will be more and more ezokwenzeka ezoletha induduzo, ezoletha phakathi kwaleli khaya ukuthi kuzogcina kube ngcono isimo saphakathi kwaleli khaya. Uvuka nje umhlabeleli phakathi kwenhliziyo yami, ngoba makunjena sometimes amagama yaphela okukhuluma. Umhlabeleli uvukayo uthi nje ukuhlabelela uyamthokozisa odabukileyo hlabelela, ukuhlabelela uyamthokozisa odabukileyo hlabelela. Ngibonge kakhulu njengalokho, ngoba kwesinye isikhathi mangabe kuphela amagama owazi ukuwasho, ubone ukuthi lawo magama ngeke akwazi ukusijika isimo, kepha siyazi ukuthi emakhaya ngamakhaya esikhuliswe kuwo sikhuliswe ngokukhuleka, sikhuliswe ngokuthi kukuhle kukubi siyahuba, siduduzane la siduduzana khona, sijabulisane la sijabulisana khona. Ngakho ngithi mndeni ophathwa leli khaya, uNkulunkulu uhleze nohlelo sisi, uNkulunkulu uhleze nohlelo. Ngeke salwazi ukuthi hlobo luni lohlelo analo njengamanje, kepha namanje ngithi sanohlelo ngawo uNkulunkulu. Asikwazi lokho okwenzakalayo ukuthi kwakwenze njani kuze kwenzakale, kodwa thina sizama ukukwenza nokukuletha phakathi kwaleli khaya induduzo yokuthi uhlale ethembeni lokuthi uNkulunkulu unohlelo. uNkulunkulu ongumqalisi nomphethisi wakho konke unohlelo. Singeke ngalwazi ngoba ubuhlakani bakhe asibazi, bungaphezulu kwethu, kepha